Uyazi ingane zakwethu kukhona into encane nje ngifuna ukuyidlulisa kule video ezoba mfishane. Ngicabanga ukuthi nike ningizwe uma ngikhuluma ngendaba yenkolo nanokuthi lento yangifikela ngisejele nami ngisebunzimeni ngichaze phambilini la ngichaza khona ngize ngifike nala ukuthi khona umthandazo ngisamhambi ngezathu ngicabanga ukuthi niyayazi yonke leyo nto leyo. Iyangihlupha kakhulu lento yenkolo, iyangihlupha kakhulu. That is why sometimes ngibe ngiyikhuluma ngithi yabo nje mangikhuluma la ku YouTube WhatsApp izinsizwa ezahlukahlukene nezintokazi eziyebuza zithi hayi manje Mr. Cebekhulu ngeke ngakuzwa lapha ku YouTube uthi ngendaba yenkolo manje yini engenzeka nani yabona abanye bezothi no uyazi Cebekhulu indlela okhuluma ngayo lapha ku YouTube uhlakaniphile ukhuluma kodwa yodwa into ekulahlekelayo ile ndaba yenkolo wena kufanele umukele ukuthi ukuze uphile yabo. So abanye baye bethi ngiyabheda, hayi baye besho njalo abanye baye bethi ngiyabheda. Uyabona good people, uyabona inkolo thina abantu base-Afrika inkolo isilimaze kakhulu. Inkolo isilimaze kakhulu thina as Africans. Ngike ngezwe omunye upresident wala eAfrika ehlongoza ukuthi uzowavala amasonto. Angazi ukuthi ubani omunye, angazi ukuthi imuphi umunye president oke ngaphandle kwala eAfrika oke wakhuluma ukuthi amasonto uzowavala. Mhlambe futhi kube isonto lilodwa mhlambe ngabe lingcono, yabona. So angazi ukuthi imuphi president but ngizomkhumbula mhlambe ngizomkhumbula sengiqedile nje la. Iyangihlupha kakhulu lento yamasonto. Uma nike ningilalele mangikhuluma ngiyaye ngithi mina ngoba mina ucwaningo nesengalwenza nje sengathola ukuthi ivangeli kahle lilodwa. Ivangeli lika Jehova nje lilodwa kuphela, likhe elinye lilodwa. Noma ngabe kuthiwa use Cape Town, use Eastern Cape, use Egypt, use Nigeria, ukuphi, ivangeli lika Jehova lilodwa ekufanele lenziwe, li-one lilodwa nje phela. Lento engizoyisho la is very profound. It's very profound. Ngiyazi ukuthi abanye bazongibhalela kwathi mhlambe bengi-attack, abanye ke bangi-attack constructively, khona abanye bangi-attack nje kahle ngenhloso ukuthi sibe ne-debate sikhulisana. Khona kabanye bangi-attack with emotions. A lot of them thought bangi-attack with emotions. Ngibona futhi ukuthi hayi laba abanye ke they are very young to understand these things. Bazalwa emasontweni, yabona mawuzalwa ekhakeni kusonto, uvuka kuthiwa vuka ugeze sami sesontweni, yabo ukhule nje nesonto ufika ulalele lokho kwasesontweni vele uthi ungangami wenza leyo nto usungazi uyidefend inkolo yakho without ukuyitholela wena ubuqiniso bayo and all those things. Mina mangikhuluma ngiyaye ngithi ivangeli likaMphrofethi uYeshua nevangeli likaMphrofethi uShembe lifana ncamashi from A up to Z. Lifana ncamashi from A up to Z. Ivangeli likaMphrofethi izaShembe angisho ukuthi ngifuna ngizwe kahle. Angisho ukuthi ivangeli lamaNazaretha la khona njengamanje noma ngabe imaphi. Ngikhuluma ngevangeli angikhuluma ngamaNazaretha nani, ngikhuluma ngevangeli likaMphrofethi izaShembe. Ivangeli lakhe lifana ncamashi nevangeli likaMphrofethi uYeshua. Lifana ncamashi. Zombili lezi insizwa nabanye abaprofeti bakhona nabanye abangaphambili, kodwa ngithanda lezi zombili. Lezi insizwa lezi
empilweni zazo zaze zafa emhlabeni ikhuluma ngokukhonza nje uNkulunkulu ukuthi ukhonzwa kanjani zaze zedlula emhlabeni zikhuluma ngokuthi uNkulunkulu ufunani kumuntu futhi ukhonzwa kanjani zisho futhi ukuthi imapha amasiko enu nina abantu aphambana namasiko kaNkulunkulu. Ngiyakhumbula nje umprofeti Isaiah Shembe ucaphuna kancane kuyena umprofeti Isaiah Shembe wafikela kubantu ababengazi lutho ngoNkulunkulu ngoJehova futhi ngalezi yakhathi ukubulawa komuntu nje kwakungeyona into enkulu ukubulawa komuntu kwakungeyona into nokubulala umuntu. Wathi mayefika umprofeti Isaiah Shembe kulesi sizwe esimnyama ikakhulukazi amaZulu namaXhosa okuyiwona akwazi ukwahambela amaZulu amaXhosa amaSwati wathi umprofeti Isaiah Shembe wafica insizwa zakwaZulu la ezazichela ngeintelezi zifaka yonke into ziphila ubunsizwa lobakudala zithi mayikhuzizaka zikhuzizaka ezahlukene ikhuzizaka eyivusa usinga okwakuthi makukhuzisaka seyichelwe ngentelezi kube ukuthi makuthiwa kuyanikelwa kiwe empini kufa umuntu manje kuneyintelezi ezayisetshenziswa ngezikhathi zezimpi. Uzokhumbula ukuthi umprofeti Isaiah Shembe ufike emva kwempi yaseSandlwane eyayikade ngo-1879 emva kwaleyo mpi kwase kuba nempi eyaqala ngo-1899 yazaphela ngo-1902 i-Anglo-Boer War la kwakulwa khona amabhunu namaNgisi kodwa nathi thina abantu abamnyama ngoba sasizigcilishana zamabhunu namaNgisi sasilwa nathi we involved lapho siphathela amabhunu i-ammunition and all those things amabhearers abantu abamnyama abanye ke well there are those few ababetrainiwe ukuphatha ibhamu kodwa nge-Anglo-Boer War sasilwa nathi yayi ngo-1989 ngo-1899 until 1902 mawuzobala from lapho from 1902 to 1910 it's just a period of 7 years wayesefika umprofeti Isaiah Shembe wafika kulezo nsuku amabhunu engakasazi thina ukuthi singabantu ayesenzisa noma yini nensizwe emakhaya kwangakaphilwa kanje kwakwaziwe emakhaya ngalezi ayikhathi ukuthi muwaqala waba yibhuku sefuna uhambe uyojoin ibutho elizohlala esilweni elaliyogada elaliyotrainwa lapha esilweni ukuze kuphume makuphakwa impi isilo masilwa makuliwa njengoba kwasekuliwa namabhunu nje ufuna ube yisosha embuthweni so wafika lapho umprofeti Isaiah Shembe wafika wakhuluma ivangeli lihlukile nje kunalento eyayenziwa wafika watshena abantu ngoNkulunkulu wathi mayetshena insizwa eseshuma izinsizwa ezayivuma izaga zivuma izaga incinda imkhonto zincinda imkhonto ngemlomo wafike wathi kulabo basebephendukile umprofeti Isaiah Shembe phela wayefana nomprofeti Yoshua la ayidlula khona umprofeti Isaiah Shembe waye thwala ayidlula khona umprofeti Isaiah Shembe wakwenzeka exactly wakuzwakala ngephunga wayethi mayidlula enqamula umprofeti Isaiah Shembe kukhona abantu ababemlandela kwakuphuma abantu emakhaya bezomjoyina exactly njengoba kwenzeka kuYoshua kwaMisrael uYeshua naye wayethi mayinqamula ehamba shumayela abantu bemlandele ngemuva bephuma uShembe wamangalela izwe lonke leli emangalelwa ngamadoda ethamanya amadoda lo muntu uthatha amakhosikazi ethu nezingane zethu uthi asimlandele nakuYeshua kwakunjalo uthi kuShembe uthi umprofeti Isaiah Shembe mayitshena insizwa ezase iphendukile ukuthi mina isaga senesisodwa isaga kumele nisikhuze zonke lezi zaga zokuthi ikhalaphi induku yethu sizwa ngosu ukuthi ikhalaphi sisho hempi uTuluze wathi zonke lezo zaga ziyekeni
zonke lezo zaga wathi sisodwe siye niyosikhuza futhi niyosikhuza nangasaphethe induku siyothi yize umoya uJehova uNkulunkulu wethu uzinqobile izitha zethu aziqeda ngicabanga ukuthi abanye manike nizwa amanye amaNazaretha ekhuluma ngaleso isaga leso umprofeti Izashembe owathi siyoshawa zinsizwa leso saga sivusa ayisavusa usinga lokuthi kuyobulawa abantu sesivusa usinga lokuthi kunqotshwe impi ebhekene kunqotshwe impi elwa nombuso weNkulunkulu ngoba yena umprofeti Izashembe wayishumayela ivangeli lokuthi uNkulunkulu ukhonzwa kanjalo futhi noYeshua wayishumayela ivangeli lokuthi uNkulunkulu bobabili laba ivangeli labo liyafana from A up to Z njengoba ngikutshela safika ke thina amaxoki ke singabantu sayihlukanisa lento sayihlukanisa ngepolitiki nangayo indlela njengoba namhlanje uyayuthole kunabantu abathi balandela imithetho kaMprofeti uYeshua kodwa umprofeti Izashembe abathi uyidemoni kanjalo futhi nabalandela imithetho kaMprofeti umprofeti Izashembe bathi abalandela imithetho kaYeshua kanti le mithetho iyafana uma uzohlala lapha ukuthi ke lento akusiyinto ongafika uyizwe esontweni lakho ayikhulunywa lento engikhuluma ngakuyithola esontweni lakho uzoyithola kubantu abenze research abangakholwa ngoba abasesontweni lakho bayixoxa yabona you cannot debate indaba abanye bafica bethi hayi ukuthi nini uNkulunkulu uyamcwaninga uNkulunkulu uyamcwane ayikho into uNkulunkulu acwaningwa uNkulunkulu you find the truth we are searching for the truth lokuthi izinja lezase Europe zayifihla kanjani iqiniso ngoNkulunkulu ngoba thina kubelunga sikaze sibe ngabantu kubelunga nje sikaze sibe ngabantu mawuzofunda islavery the concept of slavery uzofunda iconcept yeslavery the slavery system ukuthi what happened during slavery ngabo 1300 1200 ukuthi wakwenzakalani uyayethi uPLO Lumumba wase Kenya uyayethi uyabona iAfrica nje as a continent ya dividewa ngamazwe aseEurope ayehleze eBerlin eGermany decide ngayo ukuthi maniniki iAfrica sizoyihlukaniselana kanjani thini iAfrica ngoba le yanto lapha eAfrica ngeyethu uthi they were reading the same Bible leli nelifundayo kodwa bona babehlezi eBerlin bethi iAfrica ngoba umuntu ongahambisani nathi siyambulala sizoyidivide kanjani iAfrica ukuze siyiphathe kahle abantu bakhona belambe sithathe wonke ama minerals sithathe yonke into they were reading the same Bible lela nani abathi lifundeni bengitheza bafishane le video kade ngiphethe uhlelo lapha ya osuthu emshadweni lezi lezi zinto engikhuluma ngazo akuyona into le ongavele uvuke ekseni ngoba uzwe mina ngikhuluma uvuke ekseni awuthi hayi nama ngisamhamba umthandazi hayi ivangeli kaMprofeti uYeshua nevangeli kaMprofeti Izashembe liyafana from A up to Z base bekubuza abantu ukuthi usho ngani bese uhlule akuyona into edinga ukuthi ungene uyicinga uzuyithola you do a lot of consultation you read a lot you remove ama emotions wabeke eceleni then you get to know the truth lapha emshadweni uma ngifika ngiphethe uhlelo uyashadisa kumfundisi or before umfundisi ashadisa sengicela ngokwe program ngicela umfundisi ukuthi khona umfundi ngeke ngibiza ngegama ukuthi azosivulela umkhuleko ubhalwe lapha phansi nomfundisi and ngicela nilalele le ngicabanga ukuthi nilalele ngapha lo mfundisi ngiyamcela ukuthi ke ngokwe program ezosivulela umkhuleko la ethendeni bekuyihole enkulu impela le yinsimbi
lo mfundisi mayesesukuma lo mfundisi ufaka umqhele la ekhanda uthi lo mfundisi uyasukuma ke lo mfundisi kushuthi lo mqhela ufakile yingoba umfundisi wasemndenini kulensizwe beyishada umndeni nayo kodwa futhi at the same time umfundisi ubefaka umqhele nje kushuthi ngoba ezemcimbini phela wengane kamne wabo kanti it happened ukuthi ukhona la kuyiprogram ukuthi kuyena ozovula ngomkhuleko. So ke uma umfundisi lo ngimnika imic uyayithatha ke imic uyabingelela uthi ugqoka umqhele uthi ke ngiyabingelela usethi ke bazalwane ngicela ukuxolisa ngalokho ngalento engifakela nginami bengize emcimbini ngoba inkinga umcimbi usekhaya. So ke ngiyaxolisa ukuthi ningibone ngifake lokho usiyawukhipha kumqhele uyawubeka phansi usiyathandaza nje umfishane ukuthi sivula ngomthandazo le proceedings ezobe yenzeka la. uma sevulile umkhuleko lomfundisi uyavala ukuthi amen usenginike imic usethatha umqhele bese ngithi awuthi ngimbuze lo mfundisi nje phambi kwabo abantu ngibona ukuthi uzoba nayo impendulo. Sengithi ke kumfundisi kancane nje babumfundisi ungakahlali phansi yindaba uxolise ngokuthi ufaka umqhele uxoliselana ngokuthi ufaka umqhele. Uthi ke lo mfundisi hayi phela awetha amabandla awayivumi lento ukuthi sifake. Ngithi mina awawuvume ini umqhele uthi yebo. Ngithi mina akuthathe lapho lokhu kukhona nevesini lenu nje mhlambe elishoyo ukuthi uningawugqoka umqhele uthi hayi empeleni lezi zinto zesintu nje alivumi ukuthi sizenze. Ngase ngithi ngiyabonga mfundisi sihlala phansi ngahlala phansi. Le nto ayihlanga kahle kimi but angikhombisanga phela ukuthi nikhona into engahlile kahle ngiqhubeke nje nohlelo. Kunezinye izinkolo ngani zakwethu listen carefully kunezinye izinkolo eziqale zithi in fact izinkolo zase-Europe izinkolo zase-Europe inkolo yase-Europe iyayiqala ithi khumula wena ubuwena kuqala khumula ubu-Afrika khona uNkulunkulu ezokuzwa. That is nonsense. Uma inkolo akukho la uNkulunkulu ethi khona umuntu angashintshe identity yakhe ukuze akwazi ukuxhumana kahle noNkulunkulu. Ayikho into enjalo. Kunezinkolo ezithi that is the umsebenzi lo wecolonialism owafika nama missionaries azosinika inkolo eyipolitiki inkolo influenced by politics. So uma inkolo noma ngabe yipi ithi khumula ubuwena your identity ufake i-identity yase-Europe and then uzokwazi ukuconnecta kahle noNkulunkulu akuyona inkolo le. I'm telling you now. So lo yamfundisi uphethwe i-colonization yangena kuyena yangena nezimpande. Well ke abantu abadala abanaso nesikhathi sokucwaninga lezi zinto especially futhi abangafundanga abakwazi nanokucwaninga lezi zinto esikhuluma ngazo. Kodwa inkolo uma isimfundisa ukuthi khumula lokhu kwakho ube uwe nje ebese ugqoka i-identity yabanye yesinye isizwe. Ithi khumula i-identity wena khumula i-identity yakho bese ugqoka bese ufake i-identity yesinye isizwe khona ukuthi uzoconnecta kahle noNkulunkulu. Akuyona inkolo leyo. Kufana yabo nje mina I'm one of the people I used to say this but angazi noma kuyogcina kwenzekile ngoba abantu besifazana mina masingishada mina
mina mase ngishada ikhekhe lizobe lingekho ingubo emhlophe yobinge yonke lento leyamasudu nana ngeke ngifake leyo mase ngishada mina kodwa futhi sekungenzeka ke mangithola umuntu wesifazane okuthandayo lokho okuthanda kakhulu but nje mina I'm not prepared to do those things ngoba khona into esiyenza uthina singabantu sifike sithi senza umshado wesintu siwenze nje umshado wesintu siphelele bese sithi sesiyowenza umshado wesilungu lo i-white wedding ukufaka kuyona amaringi nempane nani khona umunye umfundisi engangamuzwe ethi ebuza abanye abazalwane ukuthi iliphi ivesi eBhayibhelini elikhuluma ngamaringi angazi ukuthi ayisho ukuthini thina sifike sishade umshado wesintu as Africans ngendlela yethu ebese sizoshada umshado lwesithi omhlophe wesilungu not knowing ukuthi we are moving from our traditional way of wedding sizongena kwi traditional wedding si move from our traditional wedding sizongena kwi traditional wedding yabamhlophe. There is nothing special ngomshado omhlophe ukuthi umshado wabelungu kubona abelungu umshado wesintu kubona le yanto lesuke siyenza thina emahall kubona umshado wesintu. It's like uyazi ukuthi lento ifana nokuthi ngishade ngomshado wesintu ebese ngiyovulula ngesitswana bese ngishada nje ngesitswana iyafana le yanto ukuthi le phela ngeyabantu abasicolonizeayo abelungu abasenza sagcwala la engqondweni ukuthi kufanele sibathandaze so sibona sengazi ukuthi lo mshado wabo owasezulwini it has nothing to do with izulu le yanto noNkulunkulu it has nothing to do nabafundisi abasuke benishadisa nabo bayazi some of them but well kabanye abazi but le yanto i traditional wedding yabamhlophe it is the same it has nothing to do with God as the very same way nalokhu thina sikwenzayo angazi noma lento ngiyichaza kahle but umshado omhlophe is not special than umshado wesintu awukho ngaphezulu komunye kodwa uspecial kithi fanele kuthini ube special ngoba uwethu isintu loya isintu sabantu abamhlophe ngeke umbone umlungu ethi abelungu abanawo umunye umshado ngaphandle kwaloya isona isintu sabo lesiyana. It's not like nabo bafike beshade ngenye indlela bese bebuya sebezoshada ngalo. It's not like bafike beshade ngenye indlela bese there is nothing special ngale yanto ukuthi nje sishada this traditional wedding yethu sifaka amabheshu nani bese sizoshada ngetraditional wedding yabelungu ke manje hayi ukuthi kusuke kukhona into special lapha ngoNkulunkulu nani isiko nje labamhlophe kusho umshado wesintu kwabamhlophe loya esuke siwenza. So lento ke yokuthi mawufaka umqhele bese ubona ukuthi umqhele uyinonsense ukuthi ngeke uNkulunkulu akuzwe ukuthi ufaka umqhele fanele ukhiphe umqhele ubese umukele identity yesizwe lesi sizokwakhulunywa ngase eBhayibhelini ukuthi siyofika siyokhuluma ulimi thina singalwazi sifike sithathe yonke into yethu kodwa thina still sibona sengazi ukuthi size sithi umqhele lo uyilento ngoba manje sifuna ukukhuluma noNkulunkulu sekufanele sigqoke le identity yabo. Bengifuna ukudlula kuleyo nto leyo kodwa ke all these things ngeke ukwazi ngeke uvuke ekseni uvuke sewuyi-understanda especially mo yikholwa nje ngeke uvuke uyi-understanda usuhamba ukutshena abantu nawe ukuthi yazini ivangeli kaMphrofethi uYeshua nevangeli kaMphrofethi Isaya liyafana and all those things. You need to do a lot of study, you need to do a lot of things ukuze ukwazi ukuqonda izinto ezifana nalezi. Kodwa nje mina nje uNkulunkulu mayengibekile ngakhona ngagcina ngishadile mina ngeke ngiyokwenza nje judgment is very simple. Mina ngeke ngibe nethende mina ngeke ngibe nayo yonke lento amadekho nani sengingenzeka nje makuthiwa mhlawumbe ngishade nginemali ke eningi ke ngathola nomuntu wesifazana oyithanda but kimina nje lezi zinto azisho lutho. I want to set example yalezi engiyikhulumayo mina nje umuntu engiyoshada naye soshada nje so hamba sisigcaweni siganele siganane ngoba
lokho kuyobe kufana, in fact kuyafana, kuyalingana ngokwevelu nje, kuyalingana. Traditional wedding le yethu nale traditional wedding yabelungu, ngoba there is no difference ukuthi nje ithina njoba siye sibabone nabelungu, bakhona nabelungu abathi babeshada, mabeqeda ukushada bese beyobhinca bevunula amabheshu, bakhona nabelungu asebekwenza lokho. So uyakwenza ke kushuthi moyithandela nje, moyithandela, but there is nothing special. It's not like awushadanga kahle muzoshada ngesintu nje kuphela, not like awushadanga kahle nani. Bengifuna ukudlula lapho, kodwa ke futhi khona indlela kulabo asebekhethe ukuthanda uJehova kuphela. Ikhona indlela yomshado, ngoba phela muyikholwa elithanda uJehova, lenza imithetho kaJehova, enga influencewe inkolo yase-Europe, enga influencewe inkolo yethu leyamasiko. Ikhona indlela yokushada uJehova ayibekayo yabantu. Ushade unqedile ushaya ubuye ushade ezinye izinto futhi, ngoba uJehova phela akangena esitayileni kumshado uNkulunkulu wodwa. Umshado nje kuNkulunkulu wodwa uwenza kanye kube sekuphelile njalo. Bengifuna ukudlula kulento, kakhulukazi kulo mfundisi wathi othe ucela ukukhuluma umqhele, ucela ukukhuluma lento before athandaze ngokwakhe yena ushumayela ivangeli lokuthi mawufuna ukuxhumana kahle noNkulunkulu you must remove ubu-African kuwena, ubufake ubu-European bese ukwazi ukuxhumana noNkulunkulu, okuyinto engekho leyo. Thank you.